kuzobona khona abantu. Ngalala embhedeni okuhlabayo kodwa mawuthenga osofa okuzothi abantu mebengena bahlale kahle abangafiki njalo nalabantu. Wena ulala embhedeni onespring esihlabayo. Impilo yethu indlela yethu yokubheka impilo. Maspenda sivama ukuqala spende nangopendo omuhle ngaphandle ukuze abantu abadlulayo babone kukuhle. Ngaphakathi la kuhlala khona thina ansuku zonke singanaki kangako ukuthi kupendeke kanjani. Qala ngangivamile ukuthi mangizihambela mhlambe ngikade ngiyomkelisa ogogo mase ngibuya inhliziyo yami la engiholela khona ngiqonqo ekholweni engilaziyo. Kodwa sengabona ukuthi amakholwa kuyahlukumeza lokho. Uyobona isiyaluzi makwabi icoshiye imipune ezishiwe ingane zesikoleni ichitha amanzi okugeza. Ithi kodwa baba ubungasho ngani uthi yes. Ngoba manje sengibona impilo yansuku zonke ebizothi mangishila uthi ngiyeza ibizokwenziwa engathi ayinjalo. Kuthi noma kunezinto ezibekwe kanje ngiyabonga nje la ekhaya uyabona lezi zinto ezibekiwe zizona. Kweminye imizi ubuzofika sekudlalwe ngeshidi lapha kwandlalwa ngeshidi ngobani kuza abantu kuza umfundisi akumele abone thina lokho esikubona nsuku zonke. Ngazi noma sisahambisana yini. Lento ibhlungu ke ngoba khona izikhathi la khona yenzeka sizisigcine singalutholanga ngisho nosizo esifanele ukulithola. Ngisasebenza eGoli njengomfundisi. Umama thizeni okuvathayo njengana ngicela ukuthi ngizobusisa thizeni kwakhe. Mangila ke endaweni abangibeke kuyona akube khona into efika kumina ethi hayi angichele wonke umuzi waselokishini nje indle yodwa. Hayi mangisho ukuthi hayi ngicela ukuchela manje hayi ubona ukuthi ayikwana ukukhixixixi manje. Umama manje hayi akasayizwa ke le yokuthi umfundisi ngase ngisho lokho ngiqeda ukusho athi hayi ukuthi akuclean akusho lutho bandla nami nginokwana ngisizwa ukuthi ngino anto ngisebenzela imishini oqoqa emva kwami kodwa wabona ukuthi kunobuhixihixi hayi kagcina evumile sihambe sichela kwakhona indlu athi hayi baba ukhiya ukho asiubona ukhiwa la kwakhona into ethi chifi kumina ngathi angisuki la ngozuvule la mawugcina ungavulanga phela 30 minutes ngizosuka la ngithatha into zami ngene emoto yami ngeke ngiphinde futhi ngizela ekhaya. Waphuma khona emabeleni. Wavula. Mangifika phakathi ngifika indodakazi yakhe. Ngiyayibona le ngculazi yaqala. Hayi le manje thithiza yathithiza ingculazi yamanje. Le yaqala. Le yaqala wawuyephuzela inwele kuba amathambo kube isimangaliso. Futhi ngendlela eyayisiphele ngayo le ntombazana embhedini wangaboni ukuthi kulela umuntu kwangathi ngidlaliwe nje uzubone ngesinqukuza sekhanda nezinwele ephephiselayo ngalo uthi ayibo umuntu lo aphuma nkosikazi okhohlakela ngahlala nayo intombazane phansi ngiphuzisa amanzi saxoxa yanamandla okukhuluma yavuma izona ngayithethelela ngayo emotweni ngawulanda amafutha ngayigcoba vele isidlo ngangisiphethe ngayamukelisa. Ngalobo busuku yashona. Mawayo ubonani kuyona ihlazo. Ubona ukuthi umfundisi uzothini ngoba phela ingculazi yayisaziwa kwakucacile le ntombazane ephethwe ingculazi. Usaba lonke lelihlazo elingeke lasi ingane yakhe yacishe yafika kude noSimakade. Abiza umfundisi azokwenza umngcwabo omuhle. Ezifu umngcwabo uyamsiza ofile. Lalelani bazalwana ngidlule nje kulento ngidlule. Umngcwabo kusuke sekubukwa thi into awazi wamuhle umngcwabo wakankomo bekufike nomfundisi. Sondezana abantu besagula yabona lento ekhona nje la yokuthi uthi uyabuza ubani ushonile kwenzekeni bedliwa yini. Twa ubaba kade agula. Umfundisi bengabizwa ngayo. Nobaba cela kubaba baba ngizokubizela umfundisi megolo nawe uyabona mawuhlantula uyahamba lo muntu. Usho baba ngiyacela kodwa akavumanga kuze nami phela ngifike ngihlomile ke ukuthi ke khona ngingenzeka angangithuka ngenzani ngifike inhliziyo yami sengiyihlambulile. Abanye baba futhi abancane khona ubaba ade ngikuyena nje manje uthi ngiyambuza ukuthi hawu baba wancoma uthi nanzi inkonzo weyomane nomkethu bangena ngithi wena usanini uthi we baba weba futhi sewemfowethu ungibize kahle wathi wemfowethu baba umdala wathi hayi manje khona izinto ngisabhukuda kanje
khona into engisayidlulisa kodwa mase ngibhuda nje sakutshuza ngozake uyayizwa indaba uyayizwa intshumayelo ekhulunywa ubaba ongasonti thina sisonta sizithi hayi futhi abanye asizithi kwakuzithi silokhu siyibambile singafuni ukuhlukana nazo uthela khona into engisafuna ukuyisusa mhla ngayisusa sengitshuza ngizofika so ke indaba ke yangaphakathi bazalwane sikhathazeka kakhulu ukuthi abantu bazothini abantu ngisho ukhuza ingane uyikhuza ukuthi lento oyenzayo yimbi uyikhuza ukuthi awungihlekisa ngabantu ungithela uthi abantu bathina abantu abasoze bakwenzela lutho ngoba ngisho wenza kahle mawumpofu awufuna ukusebenza mawusu-rich uthathe lento ekuthiwani kuthiwa inabungozi ntombazane yakhe iyasebenza ithi hey kazi iyasebenza yini mhlawumbe ilala nama-Nigerian abanye abasoze banento so mawukhuluma nengane ngento embi itshene lento mntanami imbi for wena ayilungele wena sakhathazeki kakhulu ngengaphandle bazali bami nansi ke into eshiwo uJesu lapha evangelini ukuthi abaFarisi bakhathalela izinto ezinjani ezingaphandle kodwa ngaphakathi inhliziyo zabo zigcwele ukubola. Now inhliziyo ke zingahlanzeka kuphela ngoJesu nenhliziyo nobuthakathaka bazo bungahlanzeka kuphela ngoJesu kodwa masifunde encwadini yesambulo isahluko sesithathu uthi uJesu ngiyaxolisa ukunigodolisa kancane ngifuna kodwa niyibone lento engiyenzayo la ikuvulwa kanjani la ekhaya icingizuze ngibulele icapha okay ngiyabonga mawami uJesu uthi lapho bheka ngime eminyango ngingqongqoza uma kukhona ongizwayo uyakungivulela ngingene ngihlale naye Niyazwa lento ngisho uthini Jesu kuzwe umamhlonga yadwa abanye abezwanga makhona ongizwayo uzoba njani uzongivulela bese ngingena hayi ngazi noma niyayizwa inlento kusuba ngabaningi endlini kodwa omzwayo nozomvulela ngisho ngangena bebaningi endlini kodwa uzobe ezohlala nalomzwile niyayizwa lento yebo so nasenkonzweni singabaningi uJesu khona kodwa uhleli nalaba niyayizwa lento uyafuna ngiyilungise futhi khona uzoyizwa kahle thiwa wayehamba nesixuku simcindezela osifazana wathi mangingathinta umphetho wengubo yakhe ngiyawusinda wafika wamthinta wathi uJesu ubani ongithintileyo bathi abafundi usho kanjani ukuthi ubani okuthintileyo ngoba sonke siyagudla nje wathi khona ongithintile ngoba ngizwile amandla sibaningi singahlala kanje kodwa uJesu uzohlala uthi ke nawo ongizwa ungagcini ngongizwa ngoba bakithi siyezwe izilishunyela yonke indawo akekho umuntu ongalazi izwi kaNkulunkulu liyashunyela emasontweni liyashunyela emgcwabeni liyashunyela eredini lishunyela kwena sonke siyalizwa kodwa asukuma yovula now yabonakala indaba elokuzana niyazi lezi ndlu zethe inemshudo niyazi imshudo niyazi umshudo lothi ungaba khona lokhiya kodwa mawufuna kahle uma endlini olala kuyona ufinda ube nomshudo ukuze lo munye ngisho ngasithola isipele noma ngathola intoni konke isikele emkhiya kodwa umuntu ozogcina evulile onjani ongaphakathi ngoba uzovulani umshudo impilo yethu injalo ke bazalwane uJesu akafohli uJesu uyangqongqoza yithina kuphela esingamvulela imshudo yempilo zethu mengakasivulela uyodemile nje engqongqoza odemile nje engqongqoza odemile nje engqongqoza nawe uyaqhubeka ngala uvathile uyasonta uamkela amasakramente kodwa umshudo awukawuvuli so thina sibona ikholwa ngaphandle kodwa elingena Jesu kwakusho izingane zisacula kuqala nalama chorus ashintsha njalo ake ukide wena ntombi noJesu ake ukide ngazelasho naphi so siyagida nje kodwa uJesu akekho
ngoba yini asivulanga. Nayo inhliziyo ke ivula uwedwa, ayivuli nomunye umuntu, ayivuleli omunye umuntu. Uyivula uma usuqonda indaba yakho. Yikho ethi esiphendulweni, Nkosi uyangihlolisisa kusho uDavid. Nkosi uyangihlolisisa, uyangazi, uyakwazi ukungena nokuphuma kwami. Izwi lingakaphumi emlonyeni wami wena ula. Abantu abakwaziyo bazi ukuthi wathini, abakwazi ukuthi ucabangani. Amen. Yeah, niyibambeni ngale. Bazi ukuthi wathini. Yikho sikhuluma amazwi amahle ngisho kubantu esingabathandi. Ngoba kumele bazi ukuthi engathi siyabathanda. Kodwa inhliziyo, hawu bandla kwazi kwakuhle ntombi kwakho. Hawu ingane sezikwenzele kanje, hawu kuyaziya inhle imoto yakho. Kodwa inhliziyo ayisho lokho. Sobamba lokho thina esikuzwayo. So kodwa la uthini, Nkosi uyangihlolisisa, uyangazi, izwi lingakaphumi emlonyeni wami. Uyazi ukuthi amanga la washo inhliziyo ayi. uNkulunkulu asisize bafowethu. Silungise okungaphakathi. Uthe egcineni uJesu, meke walungisa okungaphakathi, okwangaphandle kuyayilungela. Uze umuntu ubhodla kanjani? Anjani? Nasaba nje ubani wathi ningisabe. Noma ngithethe kakhulu ngifika. Ubhodla kanjani? Into engaphakathi manje iphumele ngaphakathi. So asilungiseni ngaphakathi lethu ke bazalwane. Abantu abazophenduka ngoba sibatha, sicula, sidansa, sinjani. Bawubuka inkambo yethu okuyiyona kubhodla. Okuzosho ukuthi sibhodla into emnandi noma sibhodla into embi. NgoJesu Kristu inkosi yethu. Amen.